Una 16 vele? Una 30? Manje wasumuhla ngathi una 16. Sanibona abafowethu uphunga lenja lo nogwajoza ikhondla khondla bawubheka ngapha bathi uzovela ngapha next. Yeah. Umuthando ungangibiza ngendlela ofuna ngibiza ngayo kodwa mina ngiyinkosi yamakwelekwele isidudla sendoda sithunde siyafafaza nomtshelo kwani bafazi banu ngenkuzi yembongolo. Yimo ophethe. Ngiyabusa. Siswami. Ngizocela ukuthi umphakamisele ivoice uma ukhuluma yazi. Yeah, ukuze ke sizwakala ubheke necamera. Thank you very much. Bafowethu sila eGoli eKagiso. Inzima impilo abafowethu bayahlupheka. Kunabantu abaphila impilo yasejele, kunabantu abaphila impilo yasemathuneni. Uyabo. So silapha nje sikhala kini. Sinilethele indaba ngokuhlukahlukana kwazo. Abafowethu baphila kabuhlungu. Siphila kabuhlungu. Impilo esiphila ejwayeleke. Isihloko ke sohlelo impilo yasemgwaqweni. Lo engihleli naye la emva kwami angimazi igama lakhe ngizomnika ithuba abingelela abantu achaze futhi uthuba igama wasibanibani uba igama wabani. Sorry. So then bese siqhubeka ke ngohlelo siswami siyakwamukela kwaphungana nge-TV sawubona. Kunjani? Sikhona sisi ngicela uthathe ithuba bingelele abalandeli bakho abazali bakho abantu abakubukela njengamanje usitshela ukuthi ubani igama kukuphi la esikhona. Ngithanda ukubingelela igama lami ngemphoshi ngamabuzo sibonga ngichamuka eMpumalanga eNasport. Ngitela ngithi ngifuna umsebenzi. Abe sengena kuto-ke leti tsakamuva leti. Ngahluleka ke kuchubeka ngiphambili ngempilo. Ngala ngishiye nabantwana labayi-2 emuva. Na 5 years ngibagcinile. Na 5 years bagcinile. Kuphi neNasport la usuka khona? Ngichamuke eMathulu. Oh, seMathulu. Na itoll gate lekuthiwa inkomazi. Before yona ne. Umusuka la eGoli. So la eGoli ufike nini? Umuphi unyaka? 2018. Waqala ukubhema. Yini yakususa ekhaya? Ngicela uphakamisize uma ukhuluma. Indlela yangisuse ekhaya. Uthi lo muntu bengihle babo abantwana bami bese uyaboshwa. Ngathi ukuthi abantwana tofuna ngibaphe ini badle ini. Yeah. Lokho ngibachifta ke bayagogo wabo kuba abantwana. Yeah. Ngitangalana ngithi ngizama nami lokho kuncane ngikutfulayo lokho ngakungiyisa. So wena kusho ukuthi into exoshwe ekhaya inhlupheko. Kunzima futhi. Kunzima ngoba kumele ngitimele yabo. Okay. Ukuthi umuntu engizokhala kuye. So I'm feeling ngathi alone. Baphi batali bakho? Umama ungizele ngamazi. Awumazi. Umake. Umuntu engimaziyo babami. Mara akafuni ukuphuma nemaqiniso naye. Wena umuntu omaziyo ubaba. Kanjani wazi ubaba? Umama ungamazi kanti ingane kwenzeka kanjani wena ukuthi wazi ubaba? Amabasho antu amakasho athi umama wethu washiya wahamba. Till today ngokwamabasho bathi bengina 1. Umfana lo ngama 3 months. Wabakhamba kwakhe so sikuliswa the 3rd month etihlukahlukene. So yilokho okunye okwenza ukuthi ke impilo yakhe igcina ibenzima kangaka ngoba umama umazi. So awuzwa lutho nokuthi uma wakho uku. Kuhlungu bafowethu ukuthi uhambe uzubone umuntu omkhaya wakho. Mina ke sisi
uyayibona inkomazi uma udlula straight imalela uzofika emalelane ufike emalelane nayo inkomazi uthatha right nayo inkomazi. So ke siswami ngicela ukubuza ke ukuthi njengoba uqala ukubhema 2018 iziphi inkinga ohlangabezana nazo empilweni? Uphakamisa ivoice ne? Nala bengifikele khona ngigcine ba-move out yabo. Umuntu nje osiphilelayo la stradini. Ngiyawucela buthongo ngapha kufuna umuntu wakhona kulala ifona ukhona kuthola indawo yokulala. Ufuna umuntu wakhona alale nawe? Ukuze nawe ukhone ukuthi ufihle indzawo ukhone kulala. Ziningi izinto ehlangabezana nazo. Wena njengomuntu wesifazane usurvive kanjani amadoda engaka abakudlwengulini kodwa? Ngithi bayangidlwengula yabo. Ngoba somehow ngasho ukuthi bayangisiza than ngokuthi ngilalele amakhatheni abanza khona. Bantu labanjani laba abagcina belala nawe? Bantu laba right abanamakhaya noma abanye ababhemayo abafana nawe? Abanye bayabhema, abanye ababhemi. Abantu ngasho ukuthi okay abantu abakhulile but ngazi sicabanga indlela esifanayo. Wena usitshela ukuthi umuntu uyakusiza kanye uyazi phambili ufike enzeni. So umsebenzi akwazi uthole since wafika eGoli? Cha. Bantu abakho bangaki? Right. Manje wena how do you feel umcabanga abantu abakho? Manje kuthiza ngizwa ngathi nginesilonda enhlizweni yami. Ngoba every fucking day ngicabanga ngayo leyo nto. Siswami indaba yakhe ibhlungu ngalendlela enzima kakhulu. So ngicela ukubuza ukuthi njengamanje mangathiwa umuntu uyakusiza kunomuntu obheke nayo ivideo yakho izisubhlungu kakhulu sizele sinabantwana sizelwe futhi usizo luni okuthiwa ungalifuna? Mangasibona ngiphumile kuma-drugs ngihleli nabantwana bami. Ngisebenze for bona. Bayifika ngizobashaya. So wena kahle kahle usizo olufunayo ufuna usizo lokusuka la eGoli uye ekhaya kini eMatsulu. Sizo sakangwane bakithi nina besilo nina bakasobhuza siyacela ke kunina eSwatini ekhaya, siyacela eNaspoti, siyacela kuyo yonke indawo bafowethu inkomazi eMagogeni yonke indawo esikhwahlani enkandla, siyacela kakhulu emadadeni, siyacela kakhulu khona eMpumalanga ukuthi nisize nangu sisi uxakile. Ngicela nixhumane nathi kule number ethi 072 2020 119 072 2020 119. Bafowethu siyacela kakhulu ukuthi uNkulunkulu anibusise uma senisizile. Siswami usizo uzolithola uyezwa. Bazokufuna abantu uthe ubani wabani? Wamabuzo Igama bani? Phosha. Phosha wamabuza uneminyaka ewu30. Bafowethu sicela usizo. Inzima impilo emgwaqweni inzima kakhulu. So sisi uyathembisa ukuthi ngelilanga uzoyeka ukubhema? Thembisa. Mangathiwa manje ukuthatha ngibeke endlini akukho ongangihlupha ngakho. Hulumeni sikhala kuwe njengamanje siyazi uya benefit ngabantu abadla ama drugs. Kodwa sicela ukuthi ke ulula isandla abafowethu bayahlupheka, imizi yobaba idilikile ibhidlikile, kunzima ngalendlela yokuthi bafowethu sihlangana la eGoli sigcine sesenza izinto ezingekho right ngenxa ye pressure esihlangana nayo, ngenxa yeinkinga esidibana nazo.
So please ngenza kwethu sicela ukuthi ke nisisize. Uyabo? Siyabonga kakhulu siswami. Amagama akho okugcina athini? Ngicela usizo mina bafethu. Ayikho enye into engingayisho ngangazibona nje ngingekho kule ndawo engikhona khona. Angazi ngenzani. Bafowethu siyacela siswami ungakhali yazi. uNkulunkulu ukuphendulile suka namhlanje. Njengoba iphunga lenja TV isifikile la kuwe yazokhuluma nawe. Siyacela nakubantu emasontweni. Siyanicela Chief Masowe. Ngapho ke koko White River ngapho siyacela nawe ukuthi ulule isandla. Ngiyakucela impela nje njengamanje nesilo eSwatini siyacela ukuthi nisize Didima buza. Please siyacela ukuthi nisisize siyacela kakhulu sicela ukuthi nisisize bafowethu nisilekelele sikhiphe abafowethu ebunzimeni ababhekene nabo. Please. Thank you very much siyabonga siswami. Siyabonga kakhulu ube right yazi. Sizokubona ngosuku olulandelayo. Yebo siswami siyabonga kakhulu. Thank you very much. Ubizwa omunye yazi. Thank you. Bafowethu inzima impilo ngaphandle sicela usizo inzima ngempela. Abantu abasafuni ukuphila lempilo abayiphilayo njengamanje. Yabo siyacela bafowethu akubona bonke abangena kulesimo bethanda. Abanye bangena abafowethu ngobunzima bempilo. So please siyacela please.